Azikho iy'ntombi lapha esikoleni sakho ngithi-ke shisha kancane. Lapha mfana koze intombi mfana. Isikole esikhathele nje lesi. Mfana siyabheda isikole sakho mfana. Angike ngimi ngifunda kulesa sikole sakho mfana siyabheda isikole sakho shini. Mfana yibo manje nawe wenze ngazuthi esakho si-right la. Siyabheda nje nesakho sesifanele isikole sethu ayibo. Aziyashaya mani esikoleni manje ngiqondile khona nje ziningi-ke futhi. Futhi isikole sakho ziningi ingane ezingafikanga ku-100. Ezami kanti esikoleni sami sikhona ezifikile ku-100. Wena ziyabheda futhi isikole sakho. Yabona nje uphithe into yakho. Manje niyibambile le meeting la. Ya mfethu. Wathula nje wena bapha abanye. Wethu yayi mfethu ukuthi siyabulala lo alokho mfethu. Manje Manje bayasaba laba abanye cabanga mfethu. Abasezi la bazohlana nathi. Uzocisha kanjani-ke lo bufakazi? Mfana yabukho ubufazi mfethu esizoba khona cause lapha mfethu sasodwa lapha mfethu yabo. Umunye mfethu umezwile mfethu uthi wabulawa ithina lo mfethu kusho ukuthi uzobetshela omunye oyedwa wethu ukuthini. ubheka nje ukhona umuntu ongasijikela nje lapha kuthina. Manje wena bobhekile ngingasebenzisana kanjani nabantu engingabathembi? Kodwa mina mfethu umuntu mfethu engingamthembi lapha kuthina mfethu umnqobi mfethu cause uyena umuntu mfethu akazange enze lutho. Usho ukuthi uyena ixoki-ke lapha. Phela shuthi kuzomela ngiyifikele kuyena-ke mathupha yabo. Khulume nake mchazele ukuthi yabona-ke uma wenza into kanje asiveza nje phambi kwabantu umbulali. Yebo mphathi lazi nami bengibona kanjalo ukuthi uvele uyokhuluma naye. Kodwa vele uphi umnqobi ngoba vele kumele sihlangene la. Mfethu kodwa mhlane nawo umnqobi mfethu ehamba nobhuti wakhe ekuseni. Shuthi-ke mfethu ngamtshela-ke ngathi sohlala la esijwayele ukuhlala khona-ke manje ngimazi nje bengaqhamuki ukuthi ubambe kephi. Wena mfethu pha wena ngizwile phela umacebo ungisebelile lapha ku-Facebook ukuthi wena bethu wena khani inganathi ivimbile lapha bethu ngakaphamela. Wase wena bethu wayibizela eceleni umaceba bethu washaya igwababa bethu. Ya mfethu leya ngane mfethu ngiyibambile mfethu ngayibamba isiqanzi mfethu yabo into kanjalo nje le ayiyitori. Awu kodwa umaceba akasho ayichazanga nje ubuyisho kanjalo. Seyena kodwa wena uyibizile azange uyiqabuke. Ususigoqa nje. Hayibo mfethu leya ngane leya ngiyiqabile ngingacabanga. Yabuza umuntu usiqamela manje. Kambe wena ushisa ukuthi wena kade ungekho wena. Kodwa mina leya ngane le mfethu ishaya ngezinqa ey'thambeni yo. Hayi phela lapha mfana siyadla lapha mfana. Hayi ukuthi futhi siyadla ngiyadla. Cause leya ngane le ikhala ngini. Ya. Yima ushayiphi baba usho le yena. Hayi mfethu ayikho yena leya ngane leya iyona nje. Namanga nasana ngathi ushima kanje wena. Okay asambe kuyona le ngane. Epushu. Awuvele enkaba awu. Silambile ukuvala. Hamba njani nkaba? Vele time nkaba. Ngimshela lapha ngaphandle ulele mfethu. Bengithi ngizokuvala la ngifuna ukushayisa nezindawo phela. Usazazi izindawo zangala. Ngikhohlwa kancane poison na ukhohlwa ngala. Ukushayisa izindawo mfethu phela khona nezinye izingane la ezangala endaweni kusamele kufayile zona. Vele ngiyakwazi khona izingane. Awuyazi poison uyazi nawe ziyaqeda. Ya shukisi. Manje besithini into namhlanje ufuna sibe? Yabo njengoba sokhuluma ngezingane nje yami. Ngifuna siqale kuzona. Asingaqala kuzona nje yami. Ya hayi ngithini sekhona manje no khona into soyenza. Yaringa mfethu manje. Okay good. Hello? Ya uletini
Sho leti ngiyakuzwa sithini? Hayi uleti hayi thani badlale. Kwenzakaleni? Okay uleti Mfethu usho lentwana lencane ethi usiphephele ishonile. ya mfethu ayiseke emhlabeni mfethu ntwana yami. Hayi kanjani manje mfethu awuchaze kuthiwa kwenzekile. Nami mfethu anginika information egcwele mfethu uma into ekumele ngiyenze nje mina mfethu ngiyahamba la kule ndawo. Hamba phinda le. Ya. Azale kodwa kuzomela ngihambe nawe Zali. Ngikweseke kuzo zonke izinto. Njalo nawe kungeseke. Angithi uyakhumbula useqaleni sisazwana kudala. Ongiseka nami kuzomela ngikuseke manje ngizophinda nawe lekhululeka Zali. Manje mfethu Ngizophinda nawe Zali ngizoyibamba nawe le. hayi ngimthembisile uma uthi ngihamba kuseni mfethu into angisiza ngayo upakishe impahla ozozidinga. Nami mfethu ngiyapakisha kusasa sebangeke. Kuzomela senze manje ke Zali into leyo. Bese kungalokhu kuba khona nezinkinga kusasa. Kumele ngiyopayisha manje, ngiyopayisha manje. Yebo futhi lento eyenzekayo ukuthi iyasiphoqa manje sibuye esibhani. Mina kazi ngiyabuyela esibhani. Ngidlala izingintwana. Yabo lapha Manje usho ukuthi yena mfethu ngiyomba leza insimbi bese ngiphindeke kuyona lento le mfethu sothi sayiyeke sothi wena siyeke sikhona. Kuyangiphoqa mina mfethu. Futhi kahle kahle ngoba unomfethu kuyasiphoqa mfethu. Angiya-understand bese kube intwana yakho kuzomela siyenze lento but kodwa kumele siyenze ngokucopheleni. Usho ukuthi wena siyokhotha kuthi imali noma siyophindisela. So kahle kahle mfethu mina into engijahile njengamanje uma ngoba yena usakhona emhlabeni. Phela ngifuni futhi ukuphinde ngilahlelwe yena mfethu. Sikhuluma kahle masibuya nempahla. Bese ngiyakuzwa bese kushuthi ngiyomba lezi zinto ke. Amanye anti so uba wena mfethu hayi umthetho ngikhuluma nawe uba Imani nilisana nami manje bafethu. uba Yini point la bafethu? uba ufuna ushando senzendo Angizanga nina uzowenza indawo yethu ngani nalisana nami manje bafethu. Yini? Ayimenze njani kuphela yona indawo ehlala kuyona wena qombe uzo ngicela cha hospital isiketi manje mfethu bese safe ngawe Bafethu manje ngichazele spade. Ave ngizoshaya umuntu ngale spade. Into yami ngizoyibheka la emhlabeni. Mina hlala phansi ngikhohlwe yini? mfethu wayibekani lonto le umhlaba wethu akho lutho phela la esilazi akho lutho Sudani akho lutho nje la akho lutho nje umhlaba wethu ngoba ngithi umhlaba wethu nje lona khonani yakho mfethu la kolutho yakho lapha asazi lutho khonani yakho mfethu la nimi madoda ngoba nazi sikhona la cani ngeke mina ngento yami nani nento yini. hayi Yeka nenza. mfethu lo kunjalo hayi simlele ima simlele phansi phansi dabuka usuka le lasuka khona uzomba la mfethu endaweni yethu mfethu umhlaba wethu akangicala mina umthetho lo asimlile dabuka simuzi ukuthi yini kahle Madoda ngikhona njengoba nikhuluma ngami la. kwayena ubalo uye udabuka yaphi wena Bafethu cani ngeke. besini uzoyimba lapha yazi wayilento uzoyimba bagcina izoyisini mfethu umhlaba wethu lo mfethu wenzani mfethu usuka khona uzomba la mfethu ayangicala mina umthetho mfethu asimiyake mjini besimuzi ukuthi uthini sekade yini yaza nawe la ebese mina lapha ngangashona isibhamu hayi mfethu izinkinga ziningi mfethu isibhamu dabuka ngikhumbulile sesisebenzisa ngale yankazi ngalowo ushalo amatari hayi uyangicala hayi mfethu ngithini mfethu ngawe mfethu Phinde nibuye ninerathana nami yazi. Nitshiza nami sakhona singishiya iminyaka enje la endaweni sisazosebenza sinayo poison sami hayibo zami mfethu wena uphethe insimbi yazi mina dabuka ngicabangani into engicabangayo dabuka yazi inompano njengoba bayithasile yazi into engicabanga ezalimi mina uyakhumbula leso sibhamu sakho lesothi salahle kudala zala kusona yona phela into engifuna ukuyibheka hayi lo akusona mfana yini kumele atholakale zalo lo mfana lo usho nje mase mthola kanjani sophi hayibo zalo mfethu ngeke lo mfana lo kumele phinde lapha eplazini sompaquza zalo yazi ayikho ngaphandle mase sifine eplazini zalo ayikho mina ngisekhe ngaphandle ngoba nginomntwana ngizofuna umphaquza hayi lo mfana lo angeke mfethu emncane kanje usazela lapha isibhamu
Nami ngeke ngazi ukuthi unobaba. Ukhona Khona lo mthumile. khona kabathi mthumile uhamba usilande lapho. Kodwa ikhona lesi sami. Isona. Yazini noma esombheka lo mfana. Son.